2 1. Okay, sanibona South Africa yonkana akuyo yonke iAfrica nje. Sona sibani solwazi TV channel lesi. Shayela ubonkosi Alex Mhlongo Phumalina wale kwamhlabelingana kwakhubala ulinto egcekeni basho kanjalo ke. Namhlanje kungolwesibili sithe ake sivakashe komunye wala ubhutwala eDuba Village kwesika John Langalibalele Dube ngokuthi sibone umsebenzi wakhe wezandla awenzayo so sase sithi ke sicela ukuthi simvakashele ukuze sizozwa kahle ukuthi lento azayenze nje kahle uqale kuphi yini eyenza ukuthi abe nothando lokuthi enze lo msebenzi lo wezandla ngoba isikhathi esiningi thina sitshela ukuthi umsebenzi wenziwa abantu besifazane kodwa yena ngibone umhlaba umxhwele ngendlela ayichaze ngayo ziningi izinto asazositshela zona ngizocela ngaphandle ukuchitha isikhathi ngizocela nje ukuthi ubhuti uzozisha isibongo negama nokuthi udabukaphi bese ke ngiyangena kudabeni baba siyabingelela yebo njani Mhlonishwa siyaphila sinjani siyaphila sikhona hayi yona ichannel le isibani solwazi TV channel etholakala ku 0717568692 noma ku isibani solwazi prop@gmail.com ubaba mhlambe igama singathi ubani wakwaSibani bani siyayiqoqela nje baba igama uThemba yebo amahlanga kwamahlanga insizwa nje yebo umuntu nasaravisha imdidi kamisongela lutho iyo leyo insizwa okay insizwa nje ethanda usiko yebo ekhule nje ikhule nje ngaphansi nje gogo ababemfundisa ubuhlalo nje nokubaza nje kakhulukazi shuthi nje lento ngasho ngithi ubizo nje ubizo ngoba kakhulukazi empilweni amasiko ayinsika impilo yethu ngoba uma uphila kufanele ube nefoundation ube nesource lapho okwazi uthola khona amandla ngoba sikholwa kuNkulunkulu kodwa uma silandela amasiko ubona sikwazi ukuthatha asibeke nje lapha ngoba singabantu nje sinomphefumulo singabantu abakholwayo kuNkulunkulu yona into engase ngiyiphefumule okay ubamahlanga la simbona la kule ndawo and ungqamele kakhulu angazi noma yimina yini sekunesikhathi ngila endaweni yaseNanda eDube Village la sikhona abalaleli noma ababukeli sise-Dube Village eDube Village ke kwakuyindawo yakwaDube noma kwakungamasima kaDube itshele uyena ko umfethu lo so ngathi kwakulinywa imoba kuyo le ndawo so ingakho kuthiwa iDube Village sinane mall ke khona la iduzane la umfethu akhona ngakhona kodwa nje la khona usekhaya kwabo kwamahlanga yebo so ubaba udabukaphi ubaba ngasho ngithi la khulele khona la ngimzalele khona la umuntu azalele khona uzalele eGoli eGoli okay Mahlangu vele maZulu Mandebele yebo thina singamakhosi awaNdebele Mandebele omkhulu yebo bona bakhetha ukuthi bazokwakha lana kwaZulu okay dlala seliza yeke lazogana ngalana yes laselakha lana ngasho njalo kodwa thina nje ngokwemfundo nje ngoba vele sikhulele khona lapha safunda ngakhona lapha awudabukweni ingalo kwaMandebele yes sasesilandela ikhehla ngoba isikhathi esiningi nje uthi inyathi kuzwa phambili kufanele uhlale nje useduze kwamakhehla la ukuze ube yazi indlela yes ucele nje ucele indlela vele ibuzwa phambili bese kuthiwa injobe enhle ithungule bani hayi kunjalo hayi ngiyakuza baba Mahlangu ukuthi nje ngoba singabantu abazala befumbethe yebo uNkulunkulu sinikezile lokho kusezandleni lokho kuyimfihlakalo eyethu ukuthi thina kahle siqala uzazi ukuthi ubani uyazi intshisekelo yakho ukwazi ukuthi uyapi yonke into iqalwa phansi inesiqalo sayo kufanele wazi ukuthi usukaphi uzuzukwazi yebo kakhulukazi uma ubheka ngisho lelo
uhlamvu lesihlahla yebo lapho lula khona lujika libe umanyolo ukwazi ukuthi luvundise futhi leyo mpande manje isikhathi esiningi kufanele ube seduze kweimpande zakho. Sakhuluma nje ngohlamvu lesihlahla ngiyabona la mlaleli kunommbila la ziningi nje izinto ezilana ngibone namakinata ashaliwe okhombisa ukuthi ubaba uMahlangu la hayi umuntu othandayo isintu ngibone nombila nje impela yabo kuningi nje ukukhona kuningi ukukhona akagcini ngemvunulo so umuntu nje osithandayo isintu oyithandayo futhi naye njoba nje umuntu omnyama yebo ngoba isintu sona siyafana nje namagolide kuthina ngoba uma silandela nje sincela usona kuningi esikuhlomulayo okubambekayo lokungabambeki kahle iskill sisuka khona lapha thina njengoba siyindle eminyama nje siyibandle elikhulu ngoba uma utshala imbewu uyitshala endaweni eminyama ukuthi iqhuma ibe lesithelo ileli golide olifunayo khona nje esihlabathini esimnyama futhi ilapho uthola khona ukuthi unokuvunda nje okungaphezulu ngoba siyidle eminyama nje thina uNkulunkulu usibusisile ngokuthi nje sibe ngamagolide alumhlaba ngoba nje mawungasuthi ubusuku bona kuze kudale kodwa bakuvele bukhona basuka kwadala ukukhanya ngoba siyidle eminyama nje uNkulunkulu usibusise kakhulu sibusise nje ngayo yonke into ukuthi mhlambe mase ngase sihlale ngaphansi kwamasiko sihlale ngaphansi kokuyithoba sihlale ngaphansi kwenhlonipho kukhona okuningi uNkulunkulu azosandisela khona njengesizwe sizokwazi ukuthi sibe nayo indlela eyaphambili ngoba umsebenzi lona engudayisayo isikhathi esiningi bengudayisa lapha eVictoria Market. Victoria Market. Lapha Victoria Market ikuphi le ilapho imarket endala khona. Okay, ngoba imarket yakhona iqale lapha. Khona la ngathi kune A5 ngathi A5 endala. Okay. Umsebenzi uqale lapho nje. Cishe mhlambe ngo2005. 2005 yes yaqala lapha ngidayisela udadewethu kodwa ngemva kwalokho nje ngase ngiba nalo lami ibhizinisi ngaye register okay 2009 yes experience naye isikhuphukile okay hayibo okay sisingakangeni nje lapho ebhizinisini mhlawumbe ubaba emabangeni nje aphansi efunde ezemfundo befisa kuba yini mase eqedile ngesikhathi eqeda futhi noma uqedile la usebenze ephi kanjani kwaba khona ingqinamba kwaba kanjani yabo mhlambe la akhulele khona yabo mina into engase ngisho ngikuliswe ngaphansi kwali ibhizinisi ibisalukazi nekhehla bebe ngabantu vele abagijimayo nje abazenzela umsebenzi ngezandla okay kodwa nje ngithe ngiqeda isikole bengibeka into engangifisa nje ngangifisa ukuba yiphoyisa isikhathi ngifunda ngifisa ukuba yiphoyisa kodwa akubanga kahle hle lapha ngase ibalweni nje asuka ngabantu ukudlala kakhulukazi mangathi ngiyakhumbula ngibuyise emuva 97 okay asuka ngangena esikoleni sekarate ikarate yes okay lo mkhalambazi yes insizwa nje liyanto kahle hle yaba into eyangidonsa nikuphi khona le kogoli noma khona le kogoli egoli lapho ukhulelephi uphi indawo egoli isikhulele Soweto okay yatrainer lensizwa manje kwekarate insizwa yaHadebe hayibo sakhuphuka nayo ejimini nje hayi ngoba sebesibambe zonke insuku manje ikakhulukazi into efana naleyo uma uyithanda yakufundisa ukubekezela yakufundisa nobuntu nokuzethemba ukuze kuyo yonke into osukubhekana nayo wazi ukuthi nje wena uzoyovercome kanjani uzonqoba kanjani yes ngoba ube nendlela eziningi zokunqoba into osukubhekane nayo njalo ngoba ikakhulukazi yona leyo nto iathi lena ifundisa ukuthi ube nobuntu ifundisa nokuthi ngaso sonke isikhathi akufanele uzitshele ukuthi uyawina bese isikhathi nokuluza futhi kuyewina ngenye indlela ngoba empilweni kufanele ufunde ukuthi ube nokuthula
nokuhlangana nabantu futhi yes nokuhlangana iyakuhlanganisa nabanye abantu iphinde futhi ukufundisa ukuthi ucophelele ifundise nokuthi ungabe isiqhwaga ifundise nje nokuthi usithobe nokuthi ube isiqhwaga noma mhlawumbe nomuntu uyathuka kanjena ube ukuthi uyayihambela nje lento uyisebenzisa kuphela uyivikela mase kwenzeka ayokufunda ayikuthi mhlawumbe kufanele usukela abantu futhi amagama anganamatheli esukusho umuntu kufanele nje mawuthi nomuntu ekuthuka nje kudlulele nje ube nje bengathi nje umoya uvunguzayo ekubene eshilo yebo libe neshilo uyithathe lento nje uyenza amafutha nje ugcobise nayo yebo kube sathi nje hayi lo muntu nje akasho ngolungilo kodwa akasho ngokumina uvela uthathe bengathi nje into okugcobisa amafutha nje kufanele vele enhlangabezane nayo leyo yes ngoba empilweni kahle hle kulomhlaba ngoba umhlaba vese uyahlaba izinto kufanele uzilindele lezo ezenzeka kodwa azithathe zona uzenze zibe step sakho sokunyukela phezulu yes okay yes impilo noma ngesikhathi ukuthi izokuthatha mhlambe ikuginqe phansi kufanele wazi ukuthi iyakufundisa nje iyakutshala ukuthi ukwenze ukuthi ube imbewu ozomila nawe ubonwe yes kunjalo kunjalo umhlaba lo nje ukusifundisa yona impilo nje njalo ukuthi ayipheleli lana nje impilo ikhona yonke indawo kumanje nje kwamanye amazwi kukhona abavukayo nje kuyasa manje empilweni kufanele mawuye ukuthi usuku uplana into zakho ziplanele wena ngoba wena ongumlawuli wempilo yes unali nephupho wena ongumlawuli wephupho lakho wena ozazi kangcono kunomunye umuntu kufanele umuntu omunye uzokutshela ngawo wena kufanele kumele wena uzazi ukuqala intshisekelo yakho ngithi mina ngifika ngianalyze ngithi wena umuntu kanje bese uthi wena hayi mhlongo ngiyakuzwa kodwa mina oku5 okushila mina cha angikho mina kuloko kushilo ku5 mhlambe mina ngiyilokho ku3 yabo ngoba mina ngiyazazi ukuthi isikhathi esiningi kufanele uwande ngezenzo wedlula nje ukwanda ngomlomo izenzo makube izona ezizokhuluma izenzo makube izona ezizokwazi ukukhuluma ngoba empilweni inalento yokuthi uNkulunkulu ngoba wasidala uyi-artist wakwazi wasidala sesaba umfanekiso wakhe nathi singama-artist okuyikuthi kufanele nathi sizibaze ukuthi sibe nalo ubuntu obudingekayo la empilweni ukuze sikwazi ukuthi sifinyelele la kufanele sifinyelele khona. Okay, siyabonga kakhulu kubaba sazobuya nenye episode 2. Siyabonga ubaba uMahlangu. Siyacela ukuthi ni subscribe niwa view ama video ethu kwisibani Solwazi TV channel and singakhohlwa ukuthi sitholakala 071 7568 692. Mkhiqizo yakhe nje sisazoyiveza ashare ngisho number yakhe. Siyabonga kakhulu.